uvale kwasetshenziswa kuvalwe nje ukuthi ngathini for isikhashana cause umuthi mangizwa noma yesho nenyanga ichaza ukuthi hayi hlala kube into evuselelwayo so thina ezisingeke size siwuvuselele ngokuhamba kwesikhathi uyogcine right nje kuvulekile inzalo so lokhu kwenza ngenhloso ukuthi akangamithi akangabambi okwamanje even though ingasinikanga like i-guarantee ukuthi isikhathi esingakanani kodwa ulokhiwe nje just so noma ingahlala ingane izoyiphumela nje until when until bayohamba yovuma yo unlock ozo unlocka phela shuthi kuyomele khona what if uyashona wena ngoba ngisakhona ungasushona what if uyashona luckily lento ke sekuvulelekile kwena ngiyawubonga umqondo benawo because nakho usuyaveza ukuthi what if ngiyashona khona bengakaze ngize ngiyibuke ngalo ndlela ngayibukela phezulu kwaleli phuzu uma ayikhuluma ngayo Phinde ngikwamukele mbukeli we-Black Life TV with myself Mlangeni Magasela kwisiqephu sethu sithi izinkinga zemndeni kuhlezi kuyintokozo kukuthina ukuthi siphinde sihlangane sibone ukuthi singasiza kanjani imndeni ukuthi iphume ezinkingeni esuke ihlangene nayo and okunye ngifisa ukucela from the bottom of my heart guys ngiyazi ukuthi niyasithanda nami futhi ngiyanithanda nethimba lonke nje iBlack Life TV kusukela kumphathi kuyezansi sinithanda ibhadi please make sure you do the right thing musa phela ukulebubuka ulike ucomment ungasubscribe please do the right thing ngokuthi upress ibutton la subscribe lapha yana bo ukuze nomsebenzi wethu lebuqhubeka siwenza ngendlela enokuthula nenothando anyways angasimosheki isikhathi nginothi somncane obhalile namhlanje ngifuna ukuzwa ngayo ukuthi ngoba mina nginasikhathi sezingane ungibizile ntoni ngiyazi sawubona sisi njani njani sis ngiyaphila nami ubuke umncane sando sami uneminyaka mingaki ungadini ngina 26 oh okay yeah shuthi nje vele nomzimba omuhle yebo ngiyabonga nalapha yeah awusichazele ukuthi uba igama lakho uzobingelela umbukelo weBlack Life TV usho igama lakho nesibongo bese uyasho ukuthi sifuna sikusize ngane neBlack Life TV igama lami nguNontobeko waDlamini Sibongo Madlensi ngibhalele Black Life ngenxa ukuthi khona into engibhale nayo and ngiyibona ukuthi isiya ngokuyi ngineziso zo3 ezaphuphuma mayiphuphuma ngingatsheni umuntu ekhaya ngoba vele ngimncane vele so ngihlaliswa siwami ya ngimncane and ngiyamsaba so mayiphuphuma lezi zisu lezi ezu3 ezothuna ubaba oyedwa masilezi esithathu esobaba lo ohlukile eceleni athi umngane nami ngihambe ngiye enyangeni ngiyohlola nje ngazi kabanzi okay mengiye enyangeni inyanga ifike ngitshena ukuthi angiphindele emuva ngiyobuza kahle ekhaya ukuthi inkinga ngabe ikephi ngoba since ngiphuphumele lezo zisu lezi khona into eyenziwa dala ekhaya ngisayingane umthelelo ukuthi lezi zisu lezi zilokho iphuphuma uphuma wakho awuma akasekho sengisenosisi wami omdala nami imake manje wena usuphuma ngengane ezo3 kahle ngamupha unyaka owodwa noma kuyalandelana 26 kwenzakalani lapha cha judge njalo ngiyabuza yabo because khona abantu abamitha beno16 17 usulenza nje vele ucansi kuye kwenzeka ukuthi ingane ihlale yeah so eyoqala lezokuqala ngangifunda high school okay yebo khona umfana ngangithandana naye besifunda naye esikoleni yebo sahlangana kanjalo ke naye kwasho ukuthi ke sonke izinto zabantu abadala iphuphume lo ngimithi iphuphume yokuqala ngoba nami ngangisayingane vele ngisavela ukusho ekhaya ngithule kanjalo nomfana naye uyazi vele naye vele kubuka khona vele inkinga ezikhona yabo yebo siqhube sithandana nomfana ngithola ingane eyesibili lokuqala ethola ngifuna grade 9 yebo lokuqala ngifuna grade 9 mase uthi le eyesibili
ngangithe yakwa grade 11 part nonyaka ngangithe 2 kanje. Yebo. Sahlukana yena umfana ke angazi kwenza sasahlukana nje kanjalo futhi. Ngahlangana nomunye umfana sengiqedile nje isikole. Sengiqedile isikole hlangana nomfana ngishaya first year e-university. Ngihlangana nomfana kusathandana kanjalo ngamitha futhi ingane isithathu. Kwenzeka the same thing eyenzeka kulezi u2 edlule. So ngiyabona lento lokuthi serious. Ziphuphuma usunenyanga engakhi? Mhlawumbe ngasho ukuthi 1 or 2. Ubona ngoba usuya kuma period. Yebo ngibona ngoba sengiya gazi nje yabo. Yebo. And then uyaya emtholampilo kuba ukusiza. Yebo ngiyayithola impilo. Bakutshela ukuthi bangitshela ukuthi ngibe ne miscarriage. Yebo ngibe ne miscarriage. Yebo bangineza zonke izinto emele ngizithole. Kodwa inkinga ukuthi ngangisho ekhaya. Bengivelele lesimo yebo so akazi. So ufisa sikusize ngani wena thina manje No, isizathu ukuthi ngize la ka Black Life ngoba angikwazi ukumconfronta mina ngingedwa. Ngcono ngithola usizo mhlambe ngikwazi ukumtshela kahle yabo ngendlela enezothi ezo-understandeka ngakhona. Usisi omdala. Yebo ngoba ngifuna ukumtshela nje iqiniso nami ngithole kahle ukuthi kwenzakalani ngoba kumuntu wathi angihlehle ngibheke emuva ekhaya. Yebo. So yasola ukuthi usisi noma ekhaya khona into eyakenziwa. Noma ekhaya noma khona into ayenziwa. ukuthi mhlawumbe nangabe uyazi noma mhlawumbe owaye noma akazi mhlawumbe ebekiwe egcekeni. Yebo ngeke sazi. So usaba ukuthi uzophinda ungaphindi ube nengane. Usuyafuna yini ukuba nengane uready? No, okwamanje ngisafuna ukuzinza kancane ngithi nje ukubheka le ndaba lena ngifocus empilweni yami. Sengisholo for i-future. Isikole. Isikole ngisadrop out manje. Mina ngicabanga ngoba angikwazi ukufocusa kahle yabo ngenxa yengane. No, yakuthini? Awuboni lento ikunenza ithuba lokuthi ufunde. Ngiyazi ukuthi kuzwakala kabi because ukulahlekelwa kweingane. Usuke nawe usucabanga ukuthi ishi sengizoba nengane yabo. Nakhona usukungaza ngithi uthola ngoba usuthole esibhedlela bese uphunyele ingane. Kubalekile vele ukuthi uyikhulume lento uthola usizo. But ngifise engangikhona into ozoyisebenzisa ukuprevent ukuthi ungamithi uzoqeda isikole ngoba nabazali abasekho. Because ngenzeka usisi wakho ucabangela into eziright. Yabo? Yebo ngiyakuzwa. Hayi ngisho ukuthi khona kwenzile, angisho ukuthi khona kwaziyo. But ngenzeka ukuthi na unesifiso sokuthi nje ubufunda nibe right nonke impilo iphinde. Ingane usungayithola uma usushadile if kuyenzeka. If ungashadanga it's okay nakhona. Ngesizijudge. Yebo. Ingakho ngithi manje ngisafuna nje ukuzinza kancane mhlawumbe in future sengenzela mhlawumbe in future. Yeah. Uyabo lento le xazulu ekusayeli yabo. Nami sengisabiswa ukuthi uthi udrophile esikoleni ngenxa lento manje ngibona ngathi ibhlungu yona ibalekile kodwa angiboni ukuthi idlule imfundo yakho. Yebo. Because Awukuphinde esikoleni ngisazophindela khona. Ngiyacela bandla. Yebo ngizokwenza. Njobe izwela mbukelo Black Life TV usisi omncane uchaza udaba lakhe uthi yena una 26 years of age. However, unenkinga ukuthi ingane emeke wamitha iyaphuphuma noma usuke ngazi ukuthi umithi kodwa ujwayele ukuthole sekuthola emtholampilo. Bafike bamtshela ukuthi uphuphunye nengane. Manje lento isiqala ukumwarisha. Uze wasiza umngane wakhe wathi abahambe kwinyanga umuntu ozomsiza ngisho kanjalo. Aye kwinyanga umuntu ozomsiza waseyamtshela ukuthi aphindele ekhaya ayobuza usikwenzakalani. So njengamanje nje besibizile as Black Life TV unesifiso sokuthi thina sizama ukuthi sikhulume nosisi wakhe simbuze khona yini akwaziyo yena ngoba ngendlela esho ngayo inyanga ngathi into yenziwe ngamabomu. But thina sikho ke la ukuzojaja ngithi bangani bami thina sobiza usisi abe khona nodadwabe bese bayikhuluma inkulumo yabo as a family sizama ukuthola ke thina sicuphe lapho ukuthi yini engenza ukuthi sibone ukuthi ngempela khona into yenziwe. And makuthi yenze senza kanjani ukuthi ube nesixazululo usisi omncane azizwe khulekile safe ukuthi naye meseqeda isikole akwazi ukuthi befuna ukuba nomntwana abe nomntwana usesaba nokuba nomntwana for the future. Hayi njengamanje uthe njengamanje akasifuna umntwana ufuna isikole. Ngiyafuna isikole. Siyabonga. Engicela ukuthi sikwenzeke imbukelo Black Life TV asenzeni kanje sami Ntholanda usisi wakhe omdala sizwe ngayo ukuthi ngempela lolu daba khona into akwaziyo ngalolu daba.
Kuthiwa indaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi ukuze ubuyise isithando sakho. Luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faki order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udokizolo. Ukuze ufake order shayela u062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufake order makumba mano umhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back mbukeli we-Black Life TV on another episode of Izinkinga Zomndeni. Njengoba danazi ukuthi mesikhulumile-ke nosisi omncane wasibekela udaba lakho ukuthi uzizwa kanjani. Manje khona into afuna ukuyitshela usisi wakho omdala. Usisi wakho omdala kwena lo seduze kwami. Ake ngithatha leli thuba nami ngimbingelele ngoba ngimazi. Sawubona unjani? Yaphila njani? Ngiyaphila. Igama ubani sami? Igama lami uSimangele ngoAdlamini. Yes, Mangele. Cela usasa lethu ubingelele umbukeli we-Black Life TV. Sanibonani, igama lami uSimangele ngoAdlamini. I'm 32 years old. Usisi wami lo. Yeah, so right. Yeah, sina ngusisi wakho. Ucela umchazele lento ethi ungichazela yona ngaphandle eqaleni. Unjani Sima? Yaphila mntama. Ngiyaphila nami. Ngibize la ku Black Life namhlanje ngoba khona into engihluphayo ngaphakathi mina. So it is enough ngibe la ngaphophumelela ingane ezu3. Ngaphophumelela ingane ezu3. Mengilandela udaba lalo izingane lezi sengiya enyangeni. Bangitshela ukuthi angibuyele ekhaya. Ngiyobheka kahle isimo ngibuze ukuthi kwenzakalani ngoba inyanga ithe angibuze ekhaya bayazi bona ekhaya ukuthi kwenzakalani. That's why ngikubize la ku Black Life namhlanje. Ufuna ukwazi ukuthini? Angikuzwa mina waphuphunyelwa izisu. Izisu engaki lezo khuluma ngazo? Ezo3. 3? Kanjani? Nini? Yonke lento yenzakala nini njani? Understand? So lento Waphinda uhamba nenyanga. Nihamba awuchaza umchaza lento yakho angikuzwa kahle mina. Ngangifunda isikole. Grade 9 ngimeeting yokuqala yaphuphuma ngasaba futhi ukusho ekhaya ngoba ngangisaba nje ngangisayingane. So nganganaka ke lapho vele yabo sokuqala vele kuyenzeka futhi okwesibili. Saphuphuma futhi awunakanga ndlelani mhlawumbe uthi awunakanga like izinto vele ezenzakalayo emhlabeni ukuphuphuma kwezisu kodwa mengitshela ukuthi lapho ngabe into ejulile khona something behind the story ekwenza sonke lezizathu lesothi mina ngiphuphumele yini behind the story angithi lezi nyanga enihamba yize lezo zontshela lezo zinto lezo yipi nje into wena ongathi mawuthi uyayibheka nje kube kuthiwa ngakufihlela kuzo zonke izinto esiyake siyixoxa mawubuka khona ukusalayo ngeke ithi inyanga angibheke ekhaya ngeke isho njalo ekubeni yazi kahle ukuthi ayikho into eyenziwe so showcase khona into eyenziwe ngokuthi angibuze emuva ngoba isho inyanga ukuthi angibuze emuva manje ithi kwenza banike ngoba phela angikwazi mina lokho mina ngazi mina ngoba ngazi wena kakhulukazi ngoba mangimazi kancane nje kodwa wena masikhule ndawone nje ngikhuliswa wena nje futhi ngisho nje kanjalo isikhathi esiningi nje ngikhuliswa wena so njengomsosama omdala ngiyacabanga ukuthi lapho ngaba khona ulwazi usikwenzakalani hayi mntama hayi angazitwa nje mina wamethi ngabe azike ezinye ihlobo ngathi nje mhlambe bekumina nje nawe hayi inyanga yakho kumele kube yona athi iqalile ayiqedeke yona ke uzokutshela mina ngikwazi ke lokho ukuthi khona okufihliwe okanjani njani hayi manje phela ekugcineni moshakala mina la moshakala mina inkinga kumoshaka wena entweni yakho nenyanga yakho okay ngiyakuzwa lokho kusho le mphefumulo le engane ngaphela egcine kumele ngigeza and angikwazi ukuyigeza mina okwamtshela kodwa uSima ukuthi uphuphunyezisa ngoba ngabe uyamsiza ngithi kube lezisu sikhuluma yonke into ikhona neseke njengoba ngisho Msima sithi ukuthi
mengisaba futhi nakhona mengayona lenhlobo lejwayele ukukhuluma nayo ngezinto eziserious kanje ngoba ngiyamazi. Yazi ngisho lona mina baby ekupointini lakho lokuthi yena lezi zizogeza uba. Angithi umuntu kade kufanele ayigeze uwena ngosizo laseswakhe so njobe engazi akakwazi ukukusiza ugeze lezo zinto. Ngempela ngizosiza kanjani into engayazi. Kodwa wena masixoxeni about who? Usisi macabanga wena lento eshiwe inyanga ikhona ukuthi konke yenzeka la ekhaya emagcekeni. Engeqamba mangenyanga. Awu emangineza ithuba phela sisi ngikhuluma noSima. Hayi kulwazi enginalo hayi. Cha. Hayi angazi lutho nje impela. Kodwa phela nami angazi ngiyayicabangela ukuthi yini engenziwa umndeni engenza ukuthi omunye umuntu angakwazi uba nayo ingane. Singabe sithi simvalela into ebheke phi nje. Bona baza uzufuna ikhulume ngeingane uphuphunya zize zibe u3. Yini ejahiwe. Isikole udrop outile esikoleni angiunderstand udrop outeleni angina excuse. Angikwazi ukufocus azange ngihlupha lezi ngane lezi uzophumile. Ngoba waphuphunyelwa isisi ngakho luza ifocus. So ingane zenza njani zavela eclassini? Angigeziwe mina. So imoya yabo iyangilandela. Which means angikwazi ukufocus kahle esikoleni. Mengazi ukufocus esikoleni ngizofeyila. So ngcono lento le ngisove ku L kusa L khona mengithi phindela esikoleni ngikwazi indlela zami zikwazi ukukhanya kahle. So usima at least akakusiza ukuthi uhambe uyothola usizo lokuthi ugeze izingane bese lamathunzi nokwazi futhi just in future nokwazi kwenzakalani kwenza ngoba mina ngikholwa lenyanga ngekholwa kholwa lenyanga udlula mina ke kodwa mina le yakho eshoyo angiyazi. Akukho singathi ngathi ngiyakwazi ukwenziwa. Abantu abadala uma uyinabantu abadala uma nawo siyangena ngase iyona le nami endaphe sengiyilandela. Imanga sixoxeni la wesima uma wayifisa nje ngani mexoxe. Uma ngendlela benothando ngalo nje ngathi ingane zakhe esasikubone ngisho kuyingane zangaphandle nje kade ijwayele ukuvakasha ekhaya sizodlala nazo masidla nje uyaphaka phakele wonke umuntu sidle nje ube sithanda nje kakhulu enesifiso ezinhle ukuthi sikhule nje nathi siqede ikole siye emavasithi nje nathi sikwazi ukushintsha ikhaya lethu kube libe ikhaya enesizotha nje negama nje ukuthi lapha akasekho umama wakhona kodwa ushile nje izingane nazi isithombe sakhe nje kube ubesifisela into ezinhle nje. So nasenenzani ukuze nilokho ukuthi umntwana angalokhuza angazali? Ngingasho ngithi uma sahlala phansi noma njengosisi omdala sahlala phansi wayeseqala ukuba buthakathaka so sahlala phansi sawazama ukuthi angi-understandise ukuthi kume ukuze sizokwazi ukuthi sifulfile zonke izifiso zakhe nezifiso zethu ukuze sizokwazi ukuthi sireach ama goals ethu kumele kube khona okuthile khona okumele kugcine sekwenzeka hayi ngoba ebulala ifuture yethu kodwa for ukuthi sikwazi ukuthi bengaqambi mangenyanga mana ke ngenyanga yakho nje isazokugeza ngisho ukugeza ngoba shuthi kuningi sizokukhiphela khona ningakwazi nami shuthi sizongisiza so nje yazi iyangithusa lento ngingakuthusa sathi sikhuluma nje sibone singesiza kanjani nje okay sithi closure uyayidinga yini closure kodwa ukuthi kuyangithusa ukuthi kuzo zonke izinto esijwayele siyakhuluma ngakho konke kodwa uyangimangaza methi khona izinto eziserious asaba ukuyikhuluma nami kodwa sikhule sonke nje bengamthatha amahloni phela ukumitha ufunda grade 9 yabo ufunda grade 11 akuyona nje into ongaba proud of ungayitshela futhi umuntu ombonayo ukuthi ukufisela into ezinhle njalo nosomntana nqasi umfisela into right angithi kakhulu mntana so simxolele lapho mina ngifuna ukwazi ukuthi khona yini into mhlambe nomana ke nayenza ukuthi kungabi khona ingane ezicalo zala igcekeni before time since uma wayenabantu abadala waveza ukuthi umbono ukuthi how about kuzanywe indlela yokuthi hayi ukuthi kuqedwa inzalo kodwa for ukuthi sikwazi ukuqeda izifundo zethu sikwazi ukwenza izinto nathi ezibalekile kwahanjwa kwayiwa enyangeni waya komunyuza kwabo
ungixolele mntamanga lokho engizokusho manje kodwa bekwenzelwa thina ekugcineni kosuku. So kwayiwa inyangeni kwaba khona inyanga yasinika izinto eyasinika zona. Yayisi-advisor phekwazi ukuthi masebenzisa lezi zinto kumele ke sisebenzise ngale ndlela leyo ukuthi asizenze kuze kweqe ngoba kuzogcine ulimalile vele ngaphakathi kodwa hayi ukuthi wavala ukuthi ngeke uphinde ube nengane. Uvala ukuthini? Kuvalwe nje ukuthi ngathini for isikhashana cause umuthi mangizwa noma yesho nenyanga ichaza ukuthi hayi hlala kube into evuselelwayo. So thina singeke size siwuvuselele ngokuhamba kwesikhathi uyogcine right nje kuvulekile inzalo. So lokhu kwenzeka ngenhloso ukuthi akangamithi akangabambi okwamanje even though ingasinikanga like igaranti ukuthi isikhathi esingakanani kodwa ulokhiwe nje just so noma ingahlala ingane izoyiphumela nje until when until bayohamba yovuma yo unlock ozo unlocka phela shuthi kuyomele khona. What if uyashona wena? Ngoba ngisakhona ungasushona. What if uyashona? Luckily lento ke sekuvulelekile kwena. Ngiyawubonga umqondo benawo because nakho usuyaveza ukuthi what if ngiyashona. Khona bengakaze ngize ngiyibuke ngalo ndlela ngayibukela phezulu kwaleli phuzuma ayikhuluma ngayo. Suthi ngaba ukuthi kumele kutholakale indlela ukuthi uzama ukugezeka ebese ke kulungiseka angazi kodwa ngicathi shuthi sengazanye ukuthola umuntu wesizulu ongazama ukuthi asibonise ukuthi singayizama ukuyilungisa kanjani lento. Usangakwazi kodwa ukuyi-unlock wena njengomuntu wayiphatha? Wasibekela inyanga ukuthi ngokuhamba kwesikhathi khona enye indlela ebuye yenzeke ukuthi ukwazi ukuthola abantwana. Uyayazi wena? Wangi-highlighter khona. So usisike nje besho ukuthi mengase kuthi uyashona yena mase kuthi uyashada usazokwazi uba nezingane? Shotha ngisoze. Shuthi into esesingamele sizama ukuyilungisa since siyivelile esiyanale because ngimangele mina kwa-drop out ukuthi kwenzakalani usenokuhlala yedwa uyaphuma nje akanaso isikhathi akahlala nami ngathi okay sima siqaleni la wena usungakwazi manje ukuyi-unlocka leyo nto manje usangakwazi angithi manje ngenzeka manje. Okay ngiyakucela sandwa sami ngomusa wami ukuthi uyi-unlock ingane bese nifaka ini lento efakwa yokuprevent implant lezinto lezokuhlela afake into yokuhlela okungcono okungenani mase ukuthi usebona ukuthi nawe useready ukuthola umntwana ikhishwe leyo nto ngoba what if khona enzakala ngempela kuwena umntwana yosale ephuphunyelwe izisu sonke lezi ithunzi wenzakalani khona uqinisile mntasi uqinisile siswami bese nenze nemisebenzi yokuthi nimhlambulule azama ukugezeka impilo yakhe iqhubeke ngoba istakile serious uqhamanga kodwa isakhiswe ingane ingane kodwa ke phela ke ngisho mama angikwazi ukuqhubeka nalento nempilo yami sekukhona icloud ekhona ngaphezulu kwami elimnyama mfuna imphefumulo futhi le akuyona noma yini ingane lezi sure uzudlule entweni enzima kangaka nje shuthi ngisho ngithi awusangiboni njengomuntu wena ubona abangani bakho kuyibona abantu abakwazi ukuthi bak-advise kangcono or ukwazi ukukhuluma kubona mina nje ukuthi bengekho kulula ukukhuluma nawe impela sami angifuni ukuthi mhlambe angikuthembi ngakuthemba kakhulu kodwa nje kunezinye izinto engikwazi ukuthi ngize ngikhulume nawe sinisomdala futhi nginami yabo ingothi nje noma ngikuchazela kahle uxeke ukuthi ayibo manje lapha le ngane yokuqala ingane lezi ngane ezobaba oyedwa noma abahlukene kwenzakalani ngayo lezi ngane lesuthu umuntu mfana ngifunda naye esikoleni esikoleni ugrade bani loyo eqala ugrade 9 mase silesibili angimjudge mayenza lento angimjudge because angithi uyezwa manje at the age leyo age leyo kuleyo grade wawukuyona grade 9 imagine grade 9 usukwazi ukuba nezingane ezingakwena zize iphuphume nje angifuni qamanga khona kubhlungu
kodwa lobuhlungu lobu engibuye ngithi cause uyazi nawe Akekho angisebenzi ready, ngiyazama bamba lapho la kuvela khona ngizame kuwo Asimprevent eJomi. Uthini wena? kufuneka khona kumanje. Asimprevent kodwa singamvali ngalo yahlobo. Ngisabela ukuthi uma ushona uzophinda aphile lempilo uzoyilengisa nje bisimxaka kumanje lento yakhe. Mhlambe uma wenza ukuthi cause angithi ube umuntu wesiZulu so and umuntu wakudala so izinto eziningi lezi zinto zabelungu uzokuhamba ama-clinic kwangazona izinto Noku-approach ingane nje incane uthi ayihambe iyojova ngathi njengathi uyayithuma ukuthi ayenze Nkosi yami uyayiphusha ukuthi ayoyenza leyo mkhuba. Ngiya-understand angeke ngize ngijaje ngoba kusona indawo yami ukuthi ngijaje yezwa sima but mengifisa mfethu ukuthi uzama ukuxolela usisi nawe uzama umxolela usima ngezinto abayenza benoma babezama ukusiza wena. Imagine kuba waba nomntana ufuna ugrade 9 ngaba uqeda ngalo grade 12. At least manje uqedile ugrade 12 ususevasithi usangaphinde ubuyele. Into edingakalayo manje usitholile iclosure ukuthi kwakwenzalani lokho akushiyo inyanga kweqiniso. Wawuvaliwe awulokhiwe ukuze ungalebuzala. Ungaqedile ukusebenza ungaganile. Uyakuzwa lokho azamachaza uSimanga? Yebo ngiyamuzwa. Cela nizama ukuxolela nethando zami bese uyahamba uneyilungisa lento nje even nakusasa Sima if it's possible. Kuyimali ukuyoyenza leyo nto? Ngame kuyimali ukubona inyanga. Uku-unlocka? Obviously nakho ngicathi kuyimali. Azama ukuhlanganisa Kodwa imali. singabona ukuthi sihlanganisa kanjani. Cause ngobe sevezile ngempela kube kungithusa nami nginaso stress sokuthi cause ubeza kahle eza kahle Olefesadeni. wayejabulele nje kwakevasithi nje nami ngajabula ukuthi awu la ekhaya soke nje siqoke ijazi nathi la ekhaya nje nathi kuyosho ukuthi awu ingane zamasibani Ejazi. nje zinazo zwagqokile amajazi kodwa kubhlungu ukuthi endaphe entweni ezenziwa ithina nabazali bethu zimphazamisa sezimnisa ekusaseni lakhe. Sizobona siswami angazi amandla nawe uyazi umuntu akasebenzi kodwa sizohlanganisa sobona ukuthi senze njani. Izweleke nawe dadewethu. Sisumncane. Yebo mina sengikhulekile ngaphakathi manje ngifuna ukusho le ndaba le engihluphayo ngapha. Ngangithanda ukukutshela ntamba ngangithanda ukuthi khona cause bengikubona ukuthi Sengimdala enough ukuthi ngikutshele le into ekanje. Ilungiseni kusa-right kusasekuseni. ngoba kuba ngithanga kusho ngaba ngiyazi yonke lento le Kodwa ngabe right aba umthanga nhlobo. Kodwa ngaba ngiyazi lemfihlo sengiqonda lokho ukuthi ngaba ngiyazi lemfihlo le ngabe ngashada ngingatholi ingane emshadweni yabo ngixayo nami kwenzakalani anti kusemuva yabo shothi ngasho ukuthi kwasiza lapha nalapha for umshado. no manje nje sifuna ukuphila impilo yami yokuba ingane ufunda isikole. So nje usithola iclosure uzophindela esikoleni next year. Yebo ngizophindela bese ngiqeda ukwenza lezi zinto lezi ezibalekile. Hayi ngingajabula nalapho ngajabula nami ngingakhuthazeleka impela ukuthi nje ngizama ukuqala zamatoko la ngiqinisa impela sikwazi ukuthi siyilungise lento cause ngimfisela nje kakhulu ngifundile nami kodwa angikwazanga ukuthi ngigraduate ngiqedele izifundo zonke ngendlela cause usiswami mawashone semncane kakhulu so ngangibuye ngiphazamiseke njengoba desho nje ukuthi ukukhuliso wena. Yes so and futhi ngiyaxolisa siswami ukuthi kube nento engaka akuze ke lapha kuba khona imoya echithekayo phekwakho haqe izinto phazamiseke ekusaseni lakho ngiyacela nje ngaphakathi ukuthole and umxolele noma umxolele kakhulu kodwa ukukhumbule lokuthi wayengabulali ikusasa lethu or ikusasa lakho kodwa wayenzela thina ekugcineni ngomqondo wabantu bakudala cause mhlawumbe kube ubeyisa umama osemusha mhlawumbe wayengaba nawo lo mqondo wesimanje ukuthi mhlawumbe kiwe emakliniki kuyojova or mhlawumbe kuyokwenza okuthile
nje ukuthi for ukuthi ukwazi ukuthi nawe uyibone i-future yakho ukuthi na into engangifisa ngisemncane. Ngiyaxolisa, and also on behalf of my mom siyaxolisa kakhulu. How do you feel about the apology kaSisomdala? I feel relieved. Thank you. Singazi ukuthi ngibhekane nani, like So you promise ukuthi you're going back to school next year, right? I'll do better. Yeah. Siyabonga. Njobizo la kambukelo Black Life TV umndeni wakadlamini bethelelana amanzi. USisomdala exolela esho ukuthi alibeke igaba lakhe etsebeni ukuthi hayi benoma khona bakwenza ukulokhu usisomncane ukuze kubangamithi until kuze kufike isikhathi sokuthi bayagana sebebadala sebetshot enough ukuthi bangakwazi ukuthi babe nabantwana. So usisomncane lento imafekthile ngoba ukuganga uqala esamncane somele belahlekelwa yingane. However, ugcine ebonile ngoba sehanjiswa umngane wakhe enyangeni at the age of 26 baye enyangeni. Kulungile kodwa ke baye enyangeni nomngane wakhe base bathola ukuthi uvalwe ekhaya. Usephinde wahlambuluka kusima ukuthi hayi lokhu kuyiqiniso kushiwe inyanga. Kusho ukuthi sakhona inyanga ekhulu amaqiniso Yes, ayi. Siyabonga. Ngiyabonga kakhulu ke mbukelo Black Life TV mukwazi ukubona episode ikaze bafika egcineni. Mina uMlangeni Makasela ngiyanithanda and isonke as Black Life TV sinthanda but please make sure you do the right thing by subscribing. Siyazi ukuthi nathanda lolu hlelo kakhulu. If awukazi subscribe, press nje lapho subscribe. Ulike. Ungabe nomona. Sinthanda but sesi out. It's the Black Life TV.